Yebo, ngiyacela futhi kakhulu. Uyakhumbula ngelinye ilanga nifike lapha emdletsheni nokwazela umcineka? Impela. Ngakhala kakhulu, ngikhala ngokuthi ngiyacela silekelele ukutheni niqede lento yokuthiwa kunamaqoqwanyana umaskandi uyahlukana phakathi. Yabo nje kumanje ngizokhuluma ngento enhle, ngikhuluma ukuthi ngumaskandi onama numbers amaningi ongaqhoshili abanye omaskandi. Kunalokho sibhekene namanye ama genre manje ukuthi sesifikile ke manje singumaskandi. Sicela nisanazi bafethu, sikhona, kuyaculeka nathi futhi. Mawufuna ukucula nomaskandi angeke uze uyisole. Umaskandi useyintweni, amabhinca ayasupporta, kodwa asupporta into enebhinca lakubo nensizwa yakubo, nensizwa efana nami nje manje engafundile nje, isukele emakhaya, eyayiqhuba inkomo, yafunda nje yafika lapho yafika khona, yangafika emabangeni amakhulu, yabona, ko university njalo njalo. So bafowethu, kodwa yaphiwa ukuthi ibe umculi kamaskandi Mfowethu. nogcobo lomculo maskandi. So bafowethu, sikhona endimeni, siyabonga kakhulu. Inkundla zokuxhumana tholakala kanjani igcokama elisha? Mthandeni SK, Mthandeni_SK Instagram, Mthandeni SK ku Facebook, Mthandeni Mangele, kodwa mawuthe nje Mthandeni.